Ungizwe Mchunu uchaze kabanzi ngesikhundlane yezosona laphana eNdlunkulu wayengumsakazi wokhozi FM ubesendlala kabanzi ngesikhundlane yezosona laphana eNdlunkulu ubesechaza futhi kanye ke nobushompe obenziwa ngamaqembu ubeke esechaza futhi nobushompe obenziwa uyena ke uMalema. Ngiyazi ukuthi sewulangazelele ukubona ivideo yakhe Ngizwe Mchunu uzoqinisekisa ukuthi kade live izolo ebusuku. Ungizwe ke ube eveza wonke amafayela akagcinanga ngokuveza amafayela ubeke esechaza ngesikhundla anikezwe sona nangezinto nezimiso akumele ayigcine njengoba ke eseyilunga laseNdlunkulu umdidiyel wamabutho. Siyawabela uTV hamba phambili Guluva TV kaloku kwenzela lokhu subscribe share comment like asithangane khona kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intambo zimqabela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu era mkhakho yesabela okwaside telele esingene osange Pevula Usabela mkhakho yesabela oba singene ola tumekseni Zulu Wena wandofu ayete cha uzokhonfirm ukuthi ngizowala yini manje ngifuna ukwema mina hey lelizulu leli liyashisa liyanetha yonke ngehlangene nje manje umuntu ukufakaza njalo nawe hayi umndeni ubekezelela into oyibonayo ukuthi hayi into yaphansi kwebhasi le nganza kwethu lapha ke ngomlando wasemachunwini ngizoba mfishane kakhulu namhlanje ngenxa yezimo ze-load shedding enokuduma kwezulu kwaba nama-technical issues iyo ngempela ngizwa online lena iyo ngqongqongqo confirmani phela confirmani inkinga vele beze inkanyezi ke yabona inkanyezi leyihudayo futhi ndwi uthi uzayinqoba umkanyezi okubalekile ke lapha nganza kwethu angizokwanda ngamaningi ngizokwenza nje iaddress emfishane kakhulu address yokuqala engizoyenza ukuthi ngingumchunu umlando wasemachunwini ngizalwa ubheka umndeni ngasiwa kaPhenkani kammiso kaMatshana uMatshana kamavuso kamanzi kashakuza obe njengophaphulo ude endlini kanti kwaNandi umzibo uyidelile ngokwenemakayini kaZwide kanti namaphila kaZwide umchona safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadlisa nabathakathi owakho nje ushaka emnikeza izibongo zokuba ethi ke mchona safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadliso nabathakathi ngenxa yokuthi ahlabane eqala impilo kwaZwide eke lapha ke eke uzokhumbula ke ukuthi ushaka uzawayizala uDayingubo eke uDayingubo okuyena okwayiphosa kubuso leka macingwane ukuba ke aqhubeke nobukhosi basemachunwini ngenxa yokuthi umacingwane wayesanda kuxabana kakhulu noshaka emveni kwalokho ke kwagcina umlando ke ungasakwazi ukuthi uma usuhlabene noma wenze kahle phambi kobukhosi uvelele ingakho ke ubukhosi basemachunwini benaba bagcina bebaleka abantu beyoshona phansi emzimkhulu kwaba nobukhosi bakithi babuye bazinza kwaNobamba koWashbang ke bese kuzoba ke ithina ke sinkandla la ubukhosi baqhamuka khona basemachunwini lapha ke kwelaseNgonyameni into ke ebalekile ke njengamanje ke nganza kwethu ukuthi njengomlando wasemachunwini ke eminyakeni engu16 ngizelwe
ngahambela umhlaba wonke kakhulu ngahambela iguti zonke zomhlaba ngidlala ama stage plays oShaka Zulu omkaba eKachama ngangena iminyaka u16 ngikhumbula ngomunye unyaka ubaba ongizalayo eyocela ethi kimi kuthiwa ke ukuze ngahambe kufanele ubaba enze affidavit yokuthi mina angizuku claim lutho ngoba ngi under age njengoba ngizohamba isikhathi eside kufanele ke ubaba avume ukuthi uma kwenzeka ngifela phesheya akazi ukuclaim lutho. Into eyenzekile ke lapho ke ukuthi ubaba ongizalayo wakwazi ukuthi ngisho kuyena ukuthi ayi athi fana mngenzela ngisayine sahamba sayina epolice station ngikhumbula ipolice station sayo kuyona ilapha kwasikwa Mashu between iNanda noMashu kwasikwa enyunyani Newton Sin noma yini usinqo lapha ngase Caltex garage ngase Shell garage lapha na opposite nje neBhambayi ngangena iminyaka u16 lapho mangifika lapho ke ngasayina sahamba saphesha kwelwandle amazwe ngawahambela umhlaba wonke jikelele mangwabala iminyaka neminyaka ngilo ngihambela akaphezulu kwemeshuma isithupha emhlabeni wonke jikelele ngohambela umhlaba ngidlala ama stage plays kamkaba eKachama wemfana phethena ukahle uba umsindo ngiyazi ukuthi ngakwaZulu ukahle uba umsindo ngahamba ke amazwe amaningi emkhulu emhlabeni jikelele kubonga amakhosi akwaZulu njengoba ngiwazi honke amakhosi akwaZulu ngazi umama ngawusuthu kabulala uyasizila uqotha nibotho nesekelo sinana nkozimbuli enye ngasepha noma enye wangena etsheni umgwazi kade nazinqapheli ingalabathala zibatheni ithole lokomswele enyusela kuqulisa lothina zolulele ezalwa ucetshwayo nje nendomnyama ongabende bazinto abangono ongabende abangonyama umakhozi kuqile njengethole ithole lokomswele enyisa lekuqile bese eyayina ke ezalwa ucetshwayo kaMpande ezalwa umsimudu uzingamsiluba ufele ngesiluba phakathi kwami ngisinamaqatasi inkonjane ejikele ezulwini ezinyiphelele emafini uMpande uyaziwa ukuthi bathatha kwabo zalwa senza ngakhona yena uyisilo eselamana nodingani emumbushe emnyama umashekezela ashimpi yakhe uvezine nyanda veze kuyafa abantu kusale ibongo sala zibathabule emanqweni yena bese lanywa uShaka kasenza ngakhona unodumo ehlezi kaMenzi uteko labafazi bana umgaphi beliteko labehlezi emlovini bethe akakubusa akakubankosi kanti inyakane zawunethezeka uzokhumbula ke ukuthi uyena mbombo wesizwe samaZulu loyo uShaka ezalo senza ngakhona ngakho ke umzukulwana wamakhosi asendulo aphinda abe inkosi umfoka Ndlovumbane avukudla amadoda uyena ongihlonzile wangiqoka phezulu kwezindlu zeshamthetho njengokuthi ngingumongameli wamabhinqa ngokuphelelisiwe ngaphezulu kwalokho phinde ngididiyele ibutho elibizwa ngamabhinqa ngicabanga ukuthi lokho ke kube ubuhlakalo obuhle nokujulileyo esizweni esamabhinqa nesizweni sikaZulu wonkana ngoba amabhinqa azalwa uZulu sizingane thina ezilokotha kuZulu futhi ezithatha ubhinqa bethu bungene emculweni komaskandi buphinde bungene kwimfashini eyahlukahlukene ehlanganisa imvunulo kanye nezidwedwe lokho ke kubaluleke ngendlela esimanga ke ukuthi singakuthathi kancane ukuthi ukubaluleka kwamabhinqa ekuyinto enkulu kangakanani kulelizwe likaMthaniya ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi amabhinqa ayikusasa leli thawula ngilifakile nje likhiqizwe endiya amandiya wangazi lawa akhiqizwe khona leli thawula kodwa sengikhulumile nawo emveni kokuloko kodwa ngonyaka ukuba ngifinyelele kwala sendiya ngiyokhuluma nabo ukuthi lamathawula awakhiqizwe ngalopho uhlobo ngoba nabo la athengwa khona
lamathawula bayamangala ukuthi yini agijime kangaka eNingizimu Afrika. Yingoba amabhinqa iwona akwazi ukuthi lamathawula wasebenzise for imvunulo, aphinde futhi awasebenzise for ukuhloba ngawo nje lilothu ithawula, ngoba likhomba ubunono uma uyibhungu uphethe ithawula lokuyisula umjuluko. Iyaziwa ukuthi ithawula idumela lalo emabhinqeni libe ligqame kakhulu ngamathawula amhlophe lawa ayisebenziswa umfoka amanqele igcokamilisha. Lithwala ekhanda ithawula elimhlophe liphinde lisula ngalo umjuluko. Esikubongayo lokho nokwathatha ingezo kwayibeka kwelinye izinga okwenziwa umfoka phose kwenyathi ukushishiliza umthandeni umfoka amanqele lo weParis ezoshaya 20 million emabhinqeni ngokomusic kumaskandi. Esikubongayo lokho mfoka phose kwenyathi your contribution to the Bhinqa society and to the Bhinqa nation will never go unnoticed. I'm telling you right now, my brother, you have excelled emabhinqeni, ngoba usiko lobunono emabhinqeni lungaphezulu kwawo yonke into ongase uyicabanga, kodwa wena wafike wakha kulolu siko lobunono walenza loba usiko olukhulu kunalo lonke usiko. Ngakho ke emveni kwalokho ke ngikubalulile ke ukuthi inkampani yakwa Brandhood sengiyibhalele Brandhood South Africa kanye nenkampani yakwa Omega ukuthi sihlangane nomhlangano nabo in 2 weeks time. Sizoba nemhlangano nabo wonke nama companies uqinisekisa ukuthi amabhinqa ayayithola i-discount ko Brandhood kanye na kwi Omega ngendlela yokuthi iBhinqa Foundation ingenelele ekuthenini amabhinqa wonke ahlobe kahle ngendlela efanele, futhi angabe imvunulo nje yonke ephelele, kodwa asineke ngemvunulo. Uma kufanele uvunule uphelele uvunule uphelele, uma kufanele usineke ngemvunulo ube yibhinqa nje eliseyintweni, ube yibhinqa futhi eliseyintweni, unganqatshiwe ukuthi ungaba noma yini ufuna ukuba yona. Ngakho ke kubalekile ke ukuthi nami ngibonge ngokungahlonisi ngaphansi komongo kaZulu nenkosi yethu uMisuzulu kaZuluthini ukuba ibe nesibindi sokukhomba imfabanga ezaleni iyenze ilingane namakhosi. Ngiyabonga kakhulu wena kaMsimuthi uvele ngesilupho Phathamasi namaqandada qatasi. Ngibonga kakhulu kumntwana uvanana wasendlunkulu kaZulu ukungamukela. Ngibonga kakhulu kubaba Mhlongo, ngibonge kuwena mntwana uSimphiwe njengomlomo wesilo sakwaZulu. Ngithokoza ngokungana nasi. Ngiphinde ngithokoza kakhulu kundunankulu kaZulu ubaba uShenge Sowalisa owaziwa njengomfundisi uThulasizwe Buthelezi okuyena ongundunankulu kaZulu njengamanje. Indoda leya eyaziwa ngomhlakali futhi engumfundisi, iphinde futhi ibe ingxenye yeminxa yezepolitiki yeqembu le-IFP okuyinto ke esingayixwayi ke ngoba noyise wakhe amelamaya kulesi sikhundla uShenge ube i-IFP president aphinde futhi abundunankulu kaZulu, kodwa thina sekunakile kakhulu ngaye ilokhu ukuthi abe ingxenye yokubuswa nokulawulwa kubukhosi bakwaZulu, owazivikela ubukhosi bakwaZulu ngendlela emangalisa kakhulu. Shenge uyobonga emazulwini, angaze sokubonga ngani umntwana kwaphinda ngene. Ngakho ke inselelo ibhekene nomntwana nomfundisi uThulasizwe ukuba akwazi ukuthi awudidiyele ngokuse emandleni uZulu wonkana njengondunankulu, ngoba uyena omvikeli wesihlalo sikaZulu kanye nendlunkulu kaZulu nesilo samabandla wonke umfoka phejana phuma esiqwini uMisuzulu kaZuluthini endlula methi yamakhosi akwaZulu. Ngakho ke kubalekile kakhulu ukuthi ngubalule ukuthi imsinde bekhona egcotshweni kuka ndunankulu kanye nesekela lakhe inkosi yasemathungeni. Imsindo ebethinta inhlese yezepolitiki engathinti isihlalo ngqo. Ngakho ke isihlalo sinemsindo eminingi esondele kusona. Siyadinga ke ukuthi sicacise lokhu
njengomunye wabantu abasondele ebukhosini bakwaZulu njengamanje kubalekile lokho ukuthi ngokucacisa ngokungananazo ukuthi imisindo ekhona njengamanje endlunkulu ethinta inkantolo ethinta isihlalo ethinta imindeni iyanele thina esikubizelwe ukuthi sibumbe uZulu ngawo yonke indlela ukuthi khanyisa lapha kufanele ngisho sibumbe uZulu wakithi wonkana ngayo yonke indlela yokuthi ube into eyodwa futhi singayifaki ipolitiki esihlalweni sobukhosi. Yebo ke umuntu lokaphinda angene bekuye kwenzeke ukuthi abe undunankulu kaZulu aphinde aziholele egameni likaZulu politically bekuye kwenzeka lokho alikho isiko lengenasici kubalekile ke ukuthi sikubhekisiseke lokho iconflict ekhona phakathi kukandunankulu kaZulu nobaba uMncwango nge-misunderstanding abe nayo. I don't have an interest on that one at all. I don't have an interest on that one. Ngoba kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi bakwebhane phambi kwesihlalo. Uma undunankulu kaZulu kukhona lapha phambi khona wabeka ngendlela ongesiyo. uMncwango unelungelo lokuthi ngokwenhlonipho isihlalo ambizele ngasese qala ngaphambi kokuthi atholakale addressa ination egqoke imbala yezepolitiki ye-flag lakhe le-Action SA obaba uMncwango engatholakale umuntu okhuluma akhalaza ngakho oqondene nondunankulu kaZulu ebesesihlalweni sobundunankulu bese yena emphendula esesigabeni sepolitiki. Lokho ngikubona njengokuthi uMncwango naye uthe noma kunganoma amaphuzu angaba right ngawo kodwa ngamthola mina ephazama kwamanye amaphuzu egabeni lokuthi asole undunankulu kaZulu esebenzisa iflag lezepolitiki ekubeni undunankulu kaZulu obekhuluma ngento eyenzeke kwishamthetho ephinde futhi kuvulwe isilo samabandla wonke ukuba bekuyinkulumo ebiyenzeka kwishamthetho ngokahulumeni noma lezo political debate mhlawumbe bese nga understand. Ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi siqinisekise ukuthi izinto siyayihlanganisa ngendlela ejulileyo kakhulu. Into ke engizoyicacisa ke njengamanje ngaphezulu kokubonga kwami yokuthi ke njengamanje kunama political dynamics akhona in the country njenganawo. Sikhumbula ukuthi qaleni kube nenkinga ezinkulu zepolitiki ezikhona njengamanje kusungula amaqembu amaningi more than 400 amanye ahluleka ungena kwi-ballot amanye angena kwi-ballot abanye basebenzisa imali wonke umuntu uyibone umholo kulelizwe. Kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi wonke umuntu eyibone engaba yi-leader ame phambi kwabantu. I-wrong kakhulu leyo nto leyo ngokungahlonisi. Ngicela ke ukusho okucacileyo ukuthi sibonile i-EFF le eyangiphuca imoto yaphinde yangiphuca ifoni yami yaphinde futhi yangethuka yangibiza nge-tribalist iphuma amafinyila ngomhla ka-10 kuFebruary. Bavimba umcimbi wami waMarshal Dlamini babhalela uMinister wamaphoyisa bevimba umcimbi wami engiwuhlelile ukuthi sivule unyaka njengamabhinca konke lokho omongezi igaxa lezi ze-province because EFF have no leaders here. They are using their crisis of leadership because of they've expelled ubaba uKhoza owayephethe kahle kabi EFF in this province ebuhlonipho nobukhosi ubaba uKhoza noma Mkhawula. They've used all of those people to a core. Now they want to use the next generation. Baphinde babulala ubaba uMhlongo bamyuza baphinde bambulala ngefrustration nestress asitholayo bemyuza bemenza isithutha. Ubaba uMhlongo wasestenga
uzomkhumbula eseParliament wagcina ehambile emhlabeni ngenxane na ye-EFF noJulius Malema. So umbono wami mina njengesakhamuzi saseNingizimu Afrika, hayi njengopresident wamabhinqa, hayi njengo umdidiyel webutho, akufanele kube khona umuntu walelizwe nomuntu wala KwaZulu-Natal ongavotela iqembu kuthiwa i-EFF ngenxa yokuthi bayiqembu elibuswa ngokubudictatorship lukaMayibusi. Njengoba ayiphuma amafinyila nje uMalema, wayephuma amafinyila ngenxa yama-drugs awasebenzisayo. Uyeke ukuthi mina ngathi vuthu nami ngocasuka kwami ngokwesintu sakithi, nami ngathi ukusukuma kuyeke lokho, kodwa ama-drugs lawa awathola kubantu abasemazweni angaphandle. Yingakho ethi ababe ingxenye eNingizimu Afrika ngoba uthola ama-drugs kubona, adle ama-drugs. Ngakho-ke uma sikhuluma ngokuthi amabhinqa ayintsha kuphela kulelizwe engenayo inhlese nomlando weyidakamizwa, kuyobaluleka kakhulu ukuthi sikuhloniphe lokho, ukuthi uma mina ngikhuza ibutho lamabhinqa leli elingazidli idakamizwa, sikuhloniphe lokho njengezwe laseNingizimu Afrika, ukuthi umuntu otholakala egameni ledakamizweni noma kuthiwa ubani uncompromised akangavotelwa hlobo nje. Ngakho-ke it's confirmed ukuthi Julius Malema he is a drug addict and abantu bangaphandle bamsupply ngedakamizwa. Yingakho ebafunela i-citizen yalelizwe ne-comfort zone in this country. So if you vote EFF, you are selling your own self, you are all selling your own soul, and you are selling the life of the poorest of them all in this country. Ngaphe kwalokho-ke bese ngisho-ke ukuthi bangenile-ke ngomhla ka-10 bagcwalisa amafinyila. Into esayibona amafinyila kuphela lapha eMoses Mapita. Ngaphinde ngalokho bese siphinde futhi ungakhohlwa ukuthi uJulius Malema wakwehlulwa nje nayi iqembu elincane kakhulu ekuthiwa iTeam Sugar lenyukasela, lamvuthusa lamqetha yakuthula. Ngeke uzofa mawuthule, uzofa hayi umndeni. iTeam Sugar insizwa lapha ke eNewcastle eyakwazi ukuthi igilizimanga imshaya imnabise, wathi noma senzama ukuhlangana nabanye abantu ethi wenzani hayi kwayifanele nje. uTeam Sugar ngempela ushokela loyana abawubiza inhlaba, kodwa mina ngithi ushukela. Ngiyabonga ukuthi wakwazi ukushaya ekulokhu njani ngalendlela enza ngayo. Akekho kwazi-ke ukuthi kuneyinkinga ekhona eyithinta ukubhaliswa kwamalist abheke eParliament. Akekho ngangithinti, including MK iyangithinta ukuthi ngibe semalistini abheke eParliament njengoba kuvalwa kusasa kuLwesihlanu. Cha bakwethu, ngibabekele ngokucacileyo ukuthi angibazondi, angizondi umuntu, kodwa futhi angikwazi kuba ingxenye yamalist abheke eParliament mina ngilokothwe ongangeyintaba zondi noKahlamba. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi basihloniphe isikhundla sami njengomuntu olokothiwe. Ongifunayo uyongithola emveni kokhetho sengishilo. Obonayo kubalulekile, ongibona ngabalulekile thina sinankinga njengoZulu vele sisemkhankasweni okuyimela njengeprovince yaKwaZulu-Natal sibe yizo. Abangasidingi boshuthi abasidingi, abasidingayo boshuthi bayasidinga futhi. Siphethe thina abantu abasha abamgogodla kwalelizwe ngayo yonke indlela, futhi abamafollowers alelizwe. Iphinde yangena-ke iANC lapha nebatha lakho Ramaphosa engizophetha umhla 24. Hayi ngongaphosisi, hayi bakwethu uyigcwalisile.
uyigcwalisile Moses Mapita ufuna sikhuluma into esiyibonileyo uyigcwalisile Moses Mapita futhi ke ekunye nje ke umuntu angakuphawula ngoba Ramaphosa ebhede njalo uningi abheda ngakho naso lo ngakho kodwa ukuthi kwaZulu sithina sazi silo siyazalo kodwa angakungingizisi angakungabazi ukuthi isilo sakwaZulu sicotshwe ngokusemthethweni noma ngabe kuthiwa inkantolo zithini lokho ngicela ngahluka ngempela okwangempela nje yabona into eneza usokungamanyala okwangempela ngilive njengamanje ukuthi ubaba Ramaphosa akwazi ukuthi isilo sakwaZulu sicotshwe ngokusemthethweni ekubeni thina sazi ukuthi inkosi yazalo njengoba yazalo noma bangagula bethini laba abagulayo beqoka abamqokayo belwe beyinkantolo okusalayo umntwana okwaphinda ngene owalokuthi ayisilo naye waba nezinkinga nesilo wayiveza futhi emphakathini wazi wahamba engakushintshile lokho ngoba umlando waZulu wawuzoba nesishwapha asikwazi ukuguquka kulokho ngoba njengomuntu omdala sasingamsola mhlawumbe bese sigcine singasazi sithini kodwa ngoba umlando sasewufunde ngokwanele kwangeke kuze kwenzeke ngenye indlela Ntwana kwaphinda ngene waba yiqhawe likaZulu futhi usemlandweni ngakho ke kubalekile futhi ukucacisa ukuthi ubuholi buka Ramaphosa bukhona la benze kahle khona bayigcwaliseleke namabhida bebhibhidla benjalo bengazothi bethini bekhulumela abakhulumayo ngomhla ka10 ngomhla bani this Saturday ngomhla ka10 ngangitshela ukuthi mina ke umhla ka uSaturday ngezothiwa isonto angazi ubani ke waba advise ukuthi isonto likahle okuyinkathayo kuyathanda ukuthi izinto kuzenza ngamasonto Nkosi yami bakithi noma kusuke kubheka ukuthi abantu ba offer bonke kuyatibula ke umhlathele kuba kuyisonto inkatha iyobe ikhona emabhida sebefaka iqalile bafaka iziteji benza yonke into manje ke ibalekile ke le yokuthi sicacise ukuthi njengoba sibabalula bonke nje ngokwigaba zabo asazi umuntu uzolandela emabhida ukuthi uzobe kungubani kodwa mina mangibuka usuku nosuku kukhona i-event emabhida ngakusasa ngibona ngathi imabhida engathi yangokuyanwebeka uba kuya ngami nje umuntu oyilunga lenkatha noNtuli nomphemba umkhaya wami kanye nohlabisa ngabathatha ibhonje nje bewulala khona emabhida kwakusasa lokusayo ngoba ngeke ubathemba ukhawunda lokho njana nonciki nobani olokhu omazibuko labaphethe emabhida hayi baxosha yonke into construction company ezungeze emabhida ukuthi hayi abezomsombuluko iyanwetshwa usuku nosuku iyanwetshwa angazi ngithi nigcwalisa kanjani iyanwetshwa ngathi ngimela khona umuntu oyinwebayo nje ebusuku masilele kuyobaleka ke ukuthi siyiboneke na inkatha ukuthi ke isebenza kanjani futhi ke iyaphumelela nokuyigcwalisa ngesonto lena leli esiyakulona kuyobaleka ukuthi kubuke lokho sibe fair ngoba ama-political opinion they must be wide open uvela umnqongo ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mapita ngeke iDA ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mapita action ekuse obani ngeke labo abahlulwe ipake lapha ePitoli hayi ngeke bezama ngisho ukuyizama uNkulunkulu wami ngeke bezama ngisho ukuyizama isono nje ngapheka lokho ke itheku linenkinga enkulu eserious kakhulu okubalekile ukuthi iathendeke
eThekwini asinamanzi sinenkinga serious ungabe khona kwamanzi eThekwini ngenxa kakhawunda udodo umuntu ngoba ukwazi ukuba umphathi bese uhlula ukuthatha izinqumo nje ezifanele dodo nje umuntu abantu abaphethe iTheku nje ododo noma bakuthiwa ubani ododo nje abantu abaphethe iTheku political deployed and officials ngoba kubalekile ukuthi asikwazi ukuba necrisis yamanzi izifike kuleli zinga kulona siphinde futhi sizoba necrisis yokuthi kuthathwe amabhakede othuva achithwe lonke iTheku leli iTheku is a #1 tourist attraction point and destination in the whole South Africa kubalekile ukuthi iTheku lihlonipheke libe right linokuthuva iTheku umkhuluma nje ngakho ke ngicela ukuthi uhulumeni kwazo lonke I'm challenging you the president of South Africa Baba uCyril Ramaphosa to intervene in eThekwini Metro. There is a huge crisis and I'm challenging you Enobhala Jikelele Fikile Mbalula to intervene in eThekwini Metro because in this province as you understand that we have a leadership crisis in this province and all are affiliated amongst eThekwini region because it's the biggest region. So now they are busy manglishing amongst themselves, trying to create positions and secure positions while we're having so much crisis. Ngijuluka nje angigezile. Lokhu silaza ngeze nje amanzi awekho eThekwini. So no gesi mangithi ngezwa ngephoyisa lapha lithi hayi ugesi i-load shedding njengoba kade i-on and off nje bathi make kwashaya u6 or 7 noma u8 abusacisha ugesi ngoba basaba ukuthi uthuvi buzochithwa moya ebusuku bafuna ukubamba laba bachitha uthuvi irong ke leyo nto leyo ke irong kakhulu leyo nto leyo bese ngiphithi ngemagoqeni kwami ke inkulumo yami ngithi ke mina kuyobaleka ukuthi ngani zakwethu siphinde futhi sibonge kuyisilo samabandla wonke ukuthi lokho kade kukhulunywa undunankulu ophethe umama uNomsadube ethi kuzobe kugujwa usuku luka Dinuzulu angazi uma memorial ka 10 years noma 114 years lapho nje uhulumeni akanalo ilungelo uhulumeni ulunge mayifika necase emzini kababa okunjani lokho ukuthi ukhona umuntu ongafika azokwenza umsebenzi kithi bese mema mina iculture leyo iqiniso lelo isiko lelo akulona isiko lelo amanyala isilo kasimenywa isilo isona simema abantu isilo kasimenywa isilo isona esimema abantu ngani zakwethu ningizama Afrika ngithi kini ubukhosi bonke mabuhlangana bube into eyodwa siyazi inkinga esibhekene nayo siyitshala ezikulweni nesizayo ngiyabonga kakhulu kwindlula mithi yakithi yamakhosi akwaZulu ukuthi icacise ngokusobala ukuthi ayikwazi ukuba ibhola lezipolitiki kule weekend la idonswa khona uhulumeni ngekhala ukuthi akuyiwe le sikhona nje sinekhundla endlonkulu nje asinqindwe emlomo ukubeka imbono siyihawu lobukhosi siyakhala manje umuzi nomuzi awube nehawu nomkhonto nomqhele nehawu umkhonto umqhele umuzi nomuzi awube nehawu umkhonto umqhele ithawula lababhinca njengoba umuzi nomuzi walapha kwaZulu nalapha eNingizimu Afrika ungekho umuzi ongenalo iBhayibheli kuyobaleka ukuthi ubuZulu bethu nobuAfrika bethu sibuhlonipha ngalokho ngiyabonga nganza kwethu ngiphinde futhi egoqweni kwami ngigcizelele ukuthi kuno ma-award abaluleke kakhulu okuthiwa amasava aqondene ngqo nabantu abasuke besebenza emphakathini wonkana jikelele enziwa intokazi lapha umdonso ngamtshena kuzoso kwi-interview lapha angazange ayifaka ngazi sakhona kwakuyiphi ngayenza interview lapha ibaluleke kakhulu ngomlando wamasava kulombala okuthiwa uzoso lesi shiphi lesesedla umlomo ngithi ke okubalekile ukuthi umdonso ngiyambonga ukuthi einkingeni zonke abhekane nazo emndenini wakhe kumyeni wakhe nakubhuti wakhe kodwa ukwazile ukuthi aqhubeke nomsebenzi omhle kangaka wamasava
la kuqonyiswa khona amakhosi zinduna abantu ama-active emphakathini kuyobaluleka kakhulu ukuthi lokho abantu abafisa ukuxhasa inkampani kanye nohulumeni bawaxhasa amasava abaluleke kakhulu ancenga i-award mina ngisho bengangisiza ngalutho bengangenzela lutho kodwa umsebenzi wami ukubalula izinto ezibalulekile amasava kufanele enzeke ngoApril uhulumeni makangenelele ukuthi uhulumeni unestress uneyinkinga angingene lapho mina kodwa akawaxhasa amasava ngoba we do the survey and see ukuthi lokhu kufanele lokhu akufanele ngani zakwethu yabo